Sho bafethu injalo nje. Yabo. Umuntu benda bengathunyekela ushukela. Kanti awunyuka ushukela. Ayithi phela thina ama quadriplegia uthi mawuthi uyakhuluma. Ngoba ngithi namangu umuntu awuphefumula wami akukho strong. Ngobani? Namangu umuntu ongasakwazi ukukhuluma la phezulu. Ungasakwazi ukukhuluma sheshe uba namaphaphu ayingasaphakame, ungasakwazi ukumemeza. Ngenxa yokuthi ngajima ngayisebenzisa izinto zesintu. Umhlabelo, ophuzwayo. Mina ngiyachatha. Ngochathayo. Kuthi ngichatha kanjani? But ngiyangena out the toilet. Nochatho. Uthi ngichathwa yini? Oyabuthi udoctor nomcebo omthembu. Medulushini. Bese uyangibuza ukuthi lento engithi uchatha khona. Uma uthi wena ukuthi awuchathwe. Sikhuluma ngodokotela ke bese base West ngoba ibone sibathemba kakhulu. Uthi hayi uchatha yikho. Dokotela uyakuchatha. Buye usuthi hayi. Enye into esingayinaki. Eyingozi enkulu futhi acid. Yabo. I-acid. Acid yashaya bafethu. Yabo. Sibone sinezisu. Sibone sinemkhaba. Acid. Hayi ngaba nama ulcer. Yabo, awaqeda phela. Ngisenawo manje. Yabo. Anginento ebhlungu ongazi uthini. Majina awuzwe emzimbeni kahle. Namhlazana usuzwa, kusho ukuthi lapho kusuke kuthi worse. Ma-ulcer. Bhlungu anginabo. Kuzoba i-constipation iqhamuka kuyona i-acid esiswini. Upopopo. Khona igama lakhona lesilungu sengilikhohliwe. Upopopo. Lapha khona indle. Yabo, usu nalo, usu lomuntu. Yabo, ngoba phela nawu nalo usu. Uthi usu kuwena indle isiyashibilika, isahambi phezulu kosu. Ngoba mhlawumbe isikhathi awusakhishwa isisu. Hayi thina qala sasithini kwakufakwa ilento le. Wawufaka ucastor oil. Yabo, ufaka ucastor oil udliswe imithi le yini umhlakuve. Ucastor oil lo isihlahla lesi. Khona isihlahla esinamaqabunga amakhulu. Yabo, imbanzi zakhona. Ihlanganise ufake sona ukhishwe isisu. Yabo. Izinto zokukhiphisa ngesisu, zokucleana. Uyingane kwakuyinzisa lento. Makuvala ikole, abafake ucastor oil. Ulashwa. Ngoba phela impilo yomuntu ifana njengemoto. Hlala buyi service. Manje ke abelungu basithethe, "Hey, ngaphinde niyenze lonto anti sifake ehlathini masiqeda." Umzimba usawuservice. Kwenzakalani? Bakufaka amaphilisi. Ama-antibiotics. Zithamfa ama-antibiotics uyayibulala uyayiqeda. Kanti lezi zinto zesintu ziphilisana nempilo yomuntu ngobani? Umuntu nezimpande nezihlahla kuyahambisana. Uthulo thulini. Phele lapho, phelele emhlabathini njengezihlahla nezimpande. Kodwa mase kuthiwa sebenzisa kona kuthiwa sebenzisa lokho ongakwazi ukuthi kuqhamukaphi. Kukushaya, ukubulala. Yabo. Ziningi bafethu izinto esingayikhuluma sibuyisaneni siyokukhohlisana. Njoba sesikhubazekile sekuwesa. Ngobani? Awusakwazi ukuthathela yona ihlanganisela. Awusakwazi ukugijima etoilet manje. Service. Imoto amafutha emasebheda eseyamanzi shaya injini. Imoto hama mthwa shintsha amafutha. Shintsha njoba kuthiwa inhliziyo. Njengoba kade ngintshela nje ukuthi le yini tolofi ya lento enameva nama cloves zihamba zo lokhuza injini zo inhliziyo zo clean igazi clean amapipe clean inhliziyo ukuthi ipump ziye isibindi ubasted into edinga iservice isibindi uma besabheda
umzimba womuntu uyabheda, kushaya amahalikhuzana, shaya izinso, shaya amapayipi, yini o-water pump. Imoto uma ingasakwazi ukuphampa, shaya injini. Ngobani? Sekufile. Wena muntu yindaba ukuthi ungafuni ukusevisa zonke lezi zinto engiyibalayo, ozinso lezi, ngoba phela imoto nayo uma i-water pump ingasasebenzi iyabila, yabo. Uma imoto yamafutha asebheda iyablock, shaya injini, iyamixa, shaya injini. Imoto uma ingasalokhuza, nawe umuntu njengoba sekuthiwa unama-cholesterol, shaya injini, uyafa. Safanele iye phezulu, safanele iye phansi, fanele ibe normal. Ayisayenzeki indaba. Imoto uma ireve, faka ireve kakhulu, faka ireve kancane, faka ireve ibe kwi-level. Kodwa wena bona umuntu ejuluka bamanzi, ungibone ngikhulumela phezulu, uthe useyathetha kanti angithethi. Ayisareve, yabo. Izinto bafethu lezi sizaziyo, kodwa manje sizi-actor as if asizazi. Injalo nje bafethu, sengiyi-right manje, isikhathi esingishayile, ngihlalile 2 hours.